basemsendeni ukuthi bakulinge namaphupho elift phela ukuthi yakushiya lift noma ivele igcwale phambi kwakho then sekumele ngithi ulinde ama delays ke lawo amanye thola ukuthi yidebis angiboyiqaphela ke le yakuyacisha ngishaya isikhathi esiningi le debis kusuke kukhona umuntu noma abantu abakhuluma nawe uthola ukuthi bayikhuluma nawe lo muntu esekhuluma nawe wehlidebisi angithona manje ubulungamuzwa kahle so uzomlandela wehle naye idebisi omunye uthola ukuthi uyaphendulana naye ndaqabana kwelikamoya ngeke niqabana wehlidebisi wena ubona ngathi ujabulise ukuthi uyabaleka yena uyakuhlehlela kanti uyadonsa ukudonsela phansi edebhisini Jesu umbono okuwona uzonqamuka ungakayikhuphuki idebhisi wakwazi ukuthi lezo debhisi ozehlewe kamoya noma usembonweni in the spirit uzehlile even physical moya we demotion ama demonic setback nama delays asebenzisa leyo moya yakhe uzobona ngathi kuwehla idebhisi wena noma kuwehla intaba unganaki wokwazi ukuthi umoya wokubuyela emuva umoya wokumandawonye umoya wokubambezeleka lowo yilwa ipi oyaziyo ukuthi ngibhekele nalento ke manje sike ungaqhubeka uthandaza namabhizinisi ipi mawuyibona suka fasting and pray mawuyibona yilwe ebesiyadlula kuyona hallelujah amen enye abayisebenzisayo ukuyibona usendaweni esemakhaya ukuthi wakhulela khona ama location akudala noma bethatha bakubeke endaweni entweni yakenzeka kudala wokwazi ukuthi udila nami nemoya nama demon setback hallelujah kumele sikwazi ukubona izimbi ukuthi okay makwenzeka kanje ngibhekeneke nalento manje ungaqhubeka uthandazela ezinye izinto ungayi-addressile le osubhekene nayo because uzobe busy ngale ba busy nabo ngale hallelujah amen visions abawasebenzisayo ukuze uphume embonweni uzuphume embonweni ungakayiqedi into kuyenza ubhekene nama delays ubugeza uhamba uya kwi graduation or something uzuyaphuma embonweni ungafikanga ubhekene nama delays ama spirit up projector behind lawo ma visions so ngama delays kusuye umoya wokumandawonye nomoya wokungayi phambili amen hallelujah amen so amanye ke amadimoni noma imoya engifuna siyibuke manje wesibili umoya wa miscarriage ngoba sifasting nje uNkulunkulu khona izinto azirelease azeyidede wokwazi uma sebelwa neprogress yakho noma sebelwa nempumelelo yakho imoya esibili imoya yokuphuphunyelwa noma yokuchithelelwa izinto amen lapho basebenzisa uthola ukuthi uyibonisa embonweni kumele uthole umntwana umntwana uyeza ukusesikhathi sokuthi umrelease manje umntwana avele ngaphumi singavule isibeletho uzophuma embonweni umntwana ungamzalana wokwazi ukuthi ubhekele nemoya yama miscarriage nama abortions umoya wokuchitha kwezinto hallelujah amen omunye imoya yokubona amakaka anginaze igama ingasebenzisa ukubona amakaka nje wokwazi ukuthi uma umzalwane izichitho lo moya lowo usuke kuzochithwa isibusiso uNkulunkulu afuna ukukunika sona Jesu once wabona amakaka once wabona amakaka wabona i-toilet wokwazi ukuthi ubhekene nemoya yema miscarriage umoya ama abortions kukhona lento uSathane asuke ezwe ichithe empilweni yakho hallelujah amen
ibandla kumele lazi impi izimpi elilwayo ukuze likwazi ukulwa futhi linqobe ngendlela efanele. Oh Jesus. Eminye imimoya isebenzisa imbono uthola ukuthi kade ukhumbula icathulo uyaphuma isekho. Ukwela moya njalo. Ingakhiza uNkulunkulu lithi philani likumoya, hambani likumoya, live in the spirit. Ngoba into mangayinqobanga kwelamoya, uma nawe benqobe kwelamoya, noma ungenzani enyameni, ufana ukuthi uyadlala. Qala unqobe kwelamoya. Ebese uyakwazi ukuthi enyameni ukwazi ukulwa impi uyinqobe. Hallelujah. Uyabona bohleze ehlalweni kwelamoya ubuya sekuhleze omunye umuntu. And normally mawujuza ukumsusa bavuma ukusuka. Emva kalokho bese wena uyasuka uyofuna esihlalo. Ebese umbona uyanqamuka ngasithole esihlalo. Moya wa miscarriage. And thirsty abasuke bedila nemshado, badila necathulo, badila lehlalo. Lezi izinto ezimbili abajwayele ukuyisebenzisa emsamo yabo ama-altar abo uma befuna ukutshontsha idestiny yomshado noma befuna ukuyidelay. Badile necathulo, badile nehlalo echair. Kuthi isikhathi siwafika ufuna ukuhlala ungazitholi ihlalo zonke izihlela abantu. Amen. Khona ama-opposing spirits bazalwane. Yabona ama-opposing spirits ayingozi ngoba awakupossess awangeni kuwena kodwa ahamba nawe. Futhi ayakwazi ukuthi ahambe nawe at a distance kwelamoya. Mele uhlezi uzahlukanisa nemoya ezi-attach kuwena. Ama-opposing spirit lawo asuke nawo asebenzisana nama-spirit ama-miscarriage. Uthi mawukhuluma ukuthi hey sengathi ngingaphumelela sengathi ngaba ukuthi avele athi ngeke siyenzeke lonto ngeke uzuphumelele. Wake wangivezela wona uNkulunkulu. Ngathi ngikhuluma ukuthi hey ngizofika nje isikhathi lesifiki seshayile isikhathi ngizofika kahle la ngiyakhona. Athi hawu uzoba late nje la uyakhona uzoba late nje. Ahlezi ephikisana nayo yonke into eshoyo. Those are opposing spirits. Amadimoni nje asebenzisana nemoya we-miscarriage. Noma ngabe ikuphi othi uyakusho ama-opposing spirit aphambana nakhona. Asayiniwe nje ukuthi azophambana nje noma ngabe yini eshoyo. Uthi uthandaza kuya phambili athi awawile phambili. And ubize ukuthi uNkulunkulu akuvula amehlo kamoya. Ayinkinga ke wona ngoba kuyenze ungakaboni ngoba awabi seduze kakhulu. Ayakwazi kuba at a distance. Wona ayalalela asebenzisa iportal kakhulu yokulalela. Leyo yimoya yema-miscarriage, umoya yeyichitho. Wokwazi ukuthi noma ngabe yini othi uzama ukuyenza uma ubhekene naleyo moya yeyichitho, lonto leyo iyohlezi uyathandaza wena. Kuse kumele ihlale ezandleni zakho ivele ichitheke. Suke sazi ukuthi we are dealing lapho nemoya yeyichitho. Siqaphele. Siqaphele lo moya. Ngoba siphile kwi-fasting nje okunye uNkulunkulu uzoku-expose, uzokuveza uNkulunkulu. Hayi ngoba kuqhamuka manje izimpi zamanje ngoba uzile ukudla nje uNkulunkulu uzobe kuvezela ukuthi kahle kahle yiziphi izinto ebezenzeka around impilo yakho ungayiboni. Ngeke uzile ukudla amehlo akhe yavuleka. Hayi ngoba kusuke kuyizimpi ezintsha, suke kuyinto abayizamayo abanye abantu noma kade beyenza. So mawuyibona manje wena. And until uyithandazele ukhuluma izwi phezukwayo izolokhu ihenga in the spirit. Amazwi angithi wabona and noma ke nguphi umsamo omiswayo umiswa ngamazwi awukho umsamo othuli. So kwakho ukuthi mawubona leyo mpi wokwazi ukudila nomsamo walonto and umsamo wakhona unamadimoni akhona. Yilwa impi oyazi iqhamuka.